Sanibonani Maqhawe eZulu eindaweni zonke njengoba ke nazi ukuthi umprofeti ukhona la eThekwini namhlanje ama-1-on-1 kanye nenkonzo yokuqedwa kwenhlupheko yokuswela imali, inkonzo kasawoti, inkonzo futhi la kukhanyisa khona izibani la eThekwini eMngeni Center, second floor, office number 32. Ziyenzeka ke izinto ingilo sikababa umprofeti ilokhu ibusise njalo abantu. Sinobhuti ke la engizocela ukuthi ke singamvezi ubuso bakhe futhi ke angayichaza ukuthi ubani wakuphi ngenxa yokuvikela umsebenzi wakhe. Le moto oyibonayo le uhlobo le-NP 200 le okuyiyona ke ayibongayo. Uzositshela ukuthi ke kwenzakalani ukuze abusiseke ngale moto. Awuthi ke sisondele kuyena. Bhuti Qhawe sawubona. Sawubona. Ngiyathemba ukuthi uyaphila, ngiyakubona umqemane. Ngicela nje futhi uthi ungiphakamisele izwi. Uyangiva manje? Ya ngiyakuthola khona. Uyaphila? Uyaphila? Oh okay, ya, ngiyavakala ne? Ya, usewuvakala kakuhle tata. Siyabonga. Ngizocela nje ukuthi ngingathi zichaze uzisho ngenxa umsebenzi wakho nokuthi usebenza. Qhawe ngifuna nje utshele umbukeli ukuthi le moto enhle kangaka unyanyavu lolu lwe-NP 200 kwenzeka kanjani ukuthi uthole le moto ingilo samprofeti kubusise ngayo? Baba umprofeti ngafika la eThekwini ne nyaka ophelile 2025. Yebo. Ngizofuna umsebenzi. Ngizoya kwenye interview yayade sikakhulu umsebenzi ophezulu serious. And ngafika kwaMprofeti ngacela izinto wanginikeza iswashi ukuthi mayenzeni wangenela yonke into izinto ezigcotshwayo ngasebenzisa. Ngithema ngiya phana kwi-interview ekwenzeka izimanga ezinkulu ngathatha kwa interview ngendlela nje emangalisa if ngathiwa ngiyameza ngathatha esithi into yenze because ngayiphinda kabini interview. Hawu. But kwagcina kube mina onqobayo interview umsebenzi ophezulu kakhulu kade ngifuna uba umprofeti wanginikeza ukuthi mangenze kanje into ngasebenzisa. Njengoba ngigcotha umsebenzi ke imoto ke lena engiyithengile lena nje kulo nyaka ophela ngoDisemba. Ngibonga kakhulu umprofeti, ngiyabonga kakhulu umsebenzi kakhulu. Ngiyabonga. Okay Qhawe ngizwa kahle kakhulu. Singakayivali nani bangaki mhlambe kule interview ngoba ngiyabona ukuthi khona kwakushubile. Sasiba u5 because kaqala eyokuqala sasala sababa bawu2. I mean eyokuqala sakanje siba u5 kwegcina kwathiwa second interview sala sababa bawu2 nentombazana nami ngagcina ukutonyula elami igama. Ey'nsebenzweni othi ubaba umprofeti wakunikeza zona mhlawumbe usayikhumbula ezinye zazo? Ngiyakhumbula kahle. Kwakuyini nana utshela umbukeli ekhaya? Angizazi amagama azo kodwa ke sokufutha isipinki ne ngaba umkhucululi esigcotshwa la emashiyeni isigaba yayizo ngathi kusebenza wabangena ngazo Nkunzimalanga. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga kakhulu Qhawe. So ukuthe mahamba isikhathi wasuthenga nalo inyanyavu le moto NP 200? Angibuye ngizobonga kakhulu baba, ngizobonga nechele encane imali enginayo kodwa selebhringi ngibuye futhi ngizobonga futhi. Ngithi nje angizovela ngibonga ukuthi umsebenzi wakhe usebenze kakhulu. Qhawe lakithi siyabonga kakhulu nokuletha nje ubufakazi bengelosi yasenqabeni. Umbukeli ke naye uyazibonela ekhaya imoto. Siyabonga Qhawe leZulu. Naye le moto le Maqhawe awuyibuke nje uhlobo ke lolu lwe-NP 200 awuyibuke nje unyanyavu. Uthi uyithenga eDisemba. Uthi uyithenga eDisemba. Naye le moto lesikhuluma ngayo Maqhawe.